Abantu besifazane ke bafowethu uma behlambuluka awumthinti ngisho ukumthinta ngoba uma uyinsizwa uzothinta umuntu wesifazane esensukwini zakhe uphenduka isiyoyoyo. Awumthinti umuntu wesifazane esensukwini zakhe, awumhagi ngisho ukumhaga ngoba uzoba isiyoyoyo. Akathintwa nje umuntu wesifazane. Niyangizwa zisizwe ukuthi ngithini. Umuntu wesifazane mesensukwini zakhe akathintwa ngoba uzoba isiyoyoyo. Yini ezokwenza ukuthi ube isiyoyoyo? Ithongo lakho lizoqhela kuwe likushiye ngoba uthinte umuntu ongekho esimeni esihlambulukile kodwa wathinta umuntu osesimeni sokuhlambuluka. Akufanele ukuthi umthinte ngoba ukwesimeni sokuhlambuluka akekho esimeni esihlambulukile. Kubalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi sikwazi lokho sikuqonde nawe umuntu wesifazane ukuqonde lokuthi uma ukensukwini zakhe awupheki kini awenzi lutho nabakini futhi kubalekile ukuthi bakuqonde lokuthi wena uma ukensukwini zakho kufanele ukuthi bakuhloniphe, kufanele ukuthi bakutotose, ungaye ebhodweni uyophaka ukudla. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthini izinto amavasha bahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe sakhuleka kunina abakhulu hayi khona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba hayi khona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga impungu ngayishikelela phansi.